baba nami kwathiwa ene amanzi awabuyele kancane izwe alisale lomile kancane baba ene ulwa nani iBhayibheli iBhayibheli liyasho nje mana sikhumbuza ukufakaza khuluma incwadi lekhuluma umbhalo phakathi umbhalo incwadi oyithembile oyibhala ngibani lalela kuthe mase mbuyelelile ukhaya ubani oyibhala wadingiswa oyibhala wahamba ujeshi athini wahlangana lithathe uzokubona lona akwazi uthema ngabe edingisiwe laqhamuka-ke qhamuka baba empendeni alala ney'mpende ngoba seyidalile kusho ubani thina njengoba singono kusho ubani kusho ubani ngubani yabona ngempela bu qhamuka empendeni awubali uphi uSibiya lalela ngubani ukhona ungubani ukhona awuthule phela ulalele nami ukhona ukhoza awuthule phela nami ungilalele ngiyakuza lezi impela ukhuluma ngazo ubufakazi bazo wawukhona wena ngizothini ngoba phela nali iBhayibheli yakhe uthi kunabantu lapha abangamandla labantu bakamandlakazi sithona impela ubufakazi balezi impela watidinya lo ngeke sikhulume watidinya lo kwaphela thina ayingane labo lobufakazi wena wawukhona nali iBhayibheli yakusho hayi iBhayibheli ngithanga sikhuluma ngeBhayibheli ngithi wena wawukhona ngangekho kodwa nami leli Bible qhamuka khona leli Bible ngeke enzalweni impela leli Bible ngeke lingikhombise umuntu wani wena uyifana wona leli Bible ngeke khona abantu bakampeni isibongo yasazi isibongo leso ngompeni ngama sibongo empeleni ngoba nawo ngubani khona umgubani inhlabathi uthiwa umgubani kodwa kanjani nalo wena mkhulu ufuna umbhalo weBhayibheli ufuna umbhalo weBhayibheli ngifisa ukuthi yobethi nani iBhayibheli labhalwa ngubani ngeke kahle linabo ababhali eBhayibheli ubani umlando oyedwa hayi abaningi abedwa cha phela abekho phela eNingizimu Afrika lokho kubufaka ngoba una abakhona ngathi iBhayibheli zihlukene ka-12 izahlukene manje lamadoda ngithi mina ngizwa ngizwa nginabo ubufakazi kodwa ubufakazi engithanda ukuthi kube khona ngibona le nhlabathi ngibone ngami ngibona ukuthi ngibone neshaka namatshe entabeni nolu ngane ngathi nangolwa ukuthi ukhona uNkulunkulu ake ayikho inkampani eyakha lesaziba nefemu ayikho ubufakazi ke ngithi nampo ke nginabo ngangingekho kodwa nabo wena ke njengoba uthi nje wena wazi ukuthi ufana nomkhulula ngithi wababani lo awusho wena ukhuluma awuphenduli ke wena mina baba bengaappreciate wena awunawo nje impendulo appreciate ukuthi uthola ukuthi wena mkhulu ufuna umuntu owabhala iBhayibheli oyedwa wa baphesheya kwelwandle mkhulu yini ngasinabo ufakazi singakhomba ubani baphesheya kwelwandle una nje mkhulu wena uthi nje ukuthi wani manje ngataqhamwela ngathi nango wakubhala iBhayibheli cha uzwa ngongizwa cha mkhulu mkhulu ngisho la enkantolo mama uyabona mangabe qhamuka impende mkhulu ngena ku-internet mkhulu ngena ku-internet ugoogle mkhulu ugooglishe mkhulu ngena ku-internet mkhulu ngena ku-internet internet ngena ku-google mkhulu ugoogle into ezokutshela yonke impendulo oyifunayo hayi lapho mkhulu ngikhombisa uJohana umsudlala ugoogle akutshengisa mkhulu ugoogle ayikho leyo awu mkhulu uyabona la emhlabeni ake ngilinganisa ngenkantolo inkantolo ifuna ubufakazi uma ubufakazi bungekho ngithi sikhona ngikubambile kodwa ubufakazi mabungekho kuthiwa likho locha wena ke buphi ubufakazi bakho onabo omngabo abukho sikholwe kanjani nanga umfundisi benebandla umfundisi kholwa ke baba ukuthi thina siphuma empeni mana kwade posta amantombazane ewa dayisa amanye alale nawo ngizokholwa kanjani ke nina engakakholwa abafundisi besenze nje awu kusho ukuthi letho sotha yikho umdlalo hayi